Shuthi ke wadlula ucase next week. Next. Awufuna ukukhuluma noma sekudlula ukiss? Usuyahamba tete. Kodwa usafisa bandla ukuthi niqhubeke. Hayi ngiyadlala. Tete uzongizwa. Ngoze ngaliwe ngenxa yakho ibosuka la. Awu. Sami na bengifuna ukuthi nje ukumyalozi sesibothi ukushintsho lingakanani kushwabade. Sibone la akaxaye ngisho ukusukuma phansi. Ubani? Axaye ngisho ukusukuma. Ngiya-actor mina yazo. Ngiyakwazi ukucontrola bathi imizwa. Uzosibo. Yini ilele? Ukuvukile ngabe yayibona. Angathi ukupholisha nje lapho sibone ukuthi Sawubona phezulu uactor ngempela ni. Uthi ya-actor tete. Othi ukumuthi nje uma into lapho ngesani. Titi ngiserious kabi lento engiyishoyo siqondisa imlenze. Yazi lento indlela engiserious ngayo. Tete. Susizandla. Othu. Ngivumi yena. Lento serious kabi lento. Othi awu tete ima ngikubrush. Hayi cha. Umpressure yona nipho. Hawu tete. Susi isandla sakho lapho. Abeke sakhe. Hayi, thatha ngizokuye ke hayi. Ima tete. Phela sifuna ukubona. Njani kube sathandana. Miyeke nje sothatha lo sinje noma 30 minutes uzobe exoxa nje kuncoma nje. Ya. Ngiyadlala ngempela. Lapho akusizani sobona ngani thina ngoba sifuna la. Bazothi ngempela ekhaya sengibrushana nawe. Angani mina ukhona director nina nizenzeni nini? Ngimbrushe kanjani? Ninjenga nama robots ukuthi ubamba nje. Othi ngipractice tete. Usa practice ke. Susandla. Kanjani? Ingalapha. Uthi dafuna ngimthini. Mangibona ukuthi uzobrush kanjani. Yeah. Akafuni. Ngcono lana. Hayi ngeke la. Hayibo lapho kusizana. Kufuneka lana. Uthi kanjena. Awasiyeke lo phathi tete. Tete asambe ngemaphuzu lethu. Kodwa kubuyena ngabe kade evumile. Kodwa wena Obuyena. qhwishisa nje uqhwishisa imali.